Uninakhulu kaNthini uthi ubevakashele emtholampilo engazizwa kahle ngesikhathi eyithela phezu komzukulu wakhe eseshonile. Umndeni uthi ufuna umsolwa ajeziswe ngalokhu akwenzile. Ne ba kopa batho bana batle. Siyadinga ukubona lo mndeni nakuba umzali engayithumi ingane kuba yenze okubi, kodwa sazi nokuthi ungene kanjani nommese esikoleni nokuthi ubehloseni ngokuthi agwaze ingane yethu. Inxebe enganeni belijule kakhulu kanti futhi wophele ngaphakathi. Lokho kusho ukuthi ubevele ezimisele ukwenza lokhu. Abazali basola umnyango wezemfundo ngokungathathi inyathelo ezifanele ngoba bethi umsolwa akaqala ukwenza isenzo esifana nalesi njengoba ngenyanga eyedlule egwaze walimaza omunye umfundi. Bafuna lesikole sivalwe kuze kutholakala isixazululo ngodlame oluqhubekayo kuso. It happened last month. Ngenyanga eyedlule yena umsolwa ugwaze walimaza omunye umfundi. Siye safika njengabazali isikhathazekile sifuna sivalwe lesikole ukuze kucace ukuthi yiziphi izinyathelo ezizothathwa, kepha akwenzakalanga lutho. Umnyango wezemfundo uthembise ukuthi uzobambisana nabomthetho ukuqinisekisa ukuthi abafundi abangeni nezikhali ezinobungozi ukugwema izehlakalo ezifuze lezi. We're going to be conducting sporadic checks, your searches on a continuous basis so that learners understand that you don't need to bring anything that is not needed in the school premises. But working very closely with parents, we need more information on how we're going to be working together with parents on this matter. Amaphoyisa asaphenya ngalesigameko kanti umsolwa ungaphansi kweminyaka eyi-18 kulindeleke ukuba abhekane nekomiti eliqondisa igwegwe esikoleni.